Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubabunzi bando kubingelelayo ndlalifa izulu ngithi uJesu KRISTU inkosi. Ngiyamdumisa, ngiyambonga, ngiyamtusa, ngiyambulela kakhulu uThixo ngoYesu KRISTU oyinkosi yethu. Kumnandi ukukhonza uNkulunkulu ophilayo. Kumnandi ukuba nenkosi uJesu ethi yokhona. Yabona makushaya isibhakela owinayo wina kuya ngokuthi ubani osekhoneni lakhe. Ngoba mkhulu kithi kunosezweni. Mkhulu kithi kunosezweni. Na ubungamthatha lo Jesu umenza besekhoneni lakho. Siyabonga kakhulu bazalwane ngakho konke uNkulunkulu asenzele khona. Siyambonga, siyamdumisa nangenkonzo asenzele yona izolo silaphaya ecollege esikhaweni lapho ibranch yasempangeni bekunama graduations abekhona. Siyabonga kakhulu. Ngithanga nginicaphunele nje inkonzo ebiyenzeka khona. Siyambonga uNkulunkulu, ngethemba ukuthi nithokozele, ngethemba ukuthi nijabulele kakhulu. Ngokuvuma kwenkosi eyaseNtabeni njengoba bengingekho ebesiphathelwe umprofeti noma umprofetikazi uMkhonto uZama, ngikholwa ukuthi soyithola kusasa ngoLesibili uNkulunkulu mayisigcina. Siyambonga ke ngakho konke okwenzekile uNkulunkulu. Ngiyathanda nje ukuphonsa inselelo. Ngiphonsa inselelo kubafundisi baseNtabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa asambeni befundisi siyofunda. Asambeni siyofunda. Asambeni siyofunda. Asambeni. Yaqala unyaka ozayo. Ubheke ukuthi ayikona iholy nation ngakuwena eduze kwakho, uhambe uyofunda. Ngake ngasho ngizophinde ngisho, ivule lapha kuJohn chapter 14 mangikhumbula kahle uverse 26. Isekela lamagama mengiwakhulumayo ukuthi asambeni siyofunda bazalwane. Asificaneni esikoleni. John 14 verse 26. Kepha umduduze umoya ongcwele ubaba yakumthumela egameni lami, yakunifundisa konke, anikhumbuze konke engimtshele khona. Bangcwele, umoya ongcwele ukusebenzisa kangcono, ukufundisa kangcono, futhi ukukhumbuza kahle into ekeyadlula emehlweni akho nasengqondweni yakho. Awukwazi ukukhumbuza umuntu ngendawo angakaze aye kuyona. Awukwazi ukukhumbuza umuntu ngento ongazange umtshele yona. Ukhumbula kalula umuntu ima into akayizwa. Ngakho-ke bangcwele, umoya ongcwele ukusebenzisa kangcono uma uyile esikoleni. Wayofunda lento okuthiwa ukucwaninga izwi. Wena-ke uzodlulela ngoba uzobucwaninga ngomoya. Abanye balicwaninga ngenyama. Nansi inkinga efika ibe khona, kodwa kuluthoke. Bonke balicwaningile, bathola idifiketi, bagqoka, bathola amajazi, kodwa okukhulu hamba uyolicwaninga ngomoya. Umoya ongcwele uzokusebenzisa kangcono uma usumphambi kwabantu, ngoba uthi uJesu umduduzi umoya ongcwele ubaba yakumthumela egameni lami, uyakunifundisa konke, anikhumbuze konke engimtshele khona. John 14 verse 26. Ayike bengiphonsa leyo nselela. Asambeni siyoregister befundisi. Asambeni befundisi baseNtabeni. Bheka isikole seduze nawe, iHoly Nation Bible College. Sihambe siyofunda. Siyambonga ke uNkulunkulu wethu kakhulu ngani nonke, siyamdumisa. Ngiyafisa ukuthi sidlulele enkonzweni yanamhlanje. Ngikhuthaze abantu babhalisele inkonzo zabasha. Abantu abanikele umnikelo wesipheko, inkonzo zabasha seziseduze. Sizovula izwi lenkosi esilitholayo kwabaseFilippi chapter 2
izwi lethu njalo esilifundayo kusukela kuverse 9 kuya kuverse 11 uJesu Kristu inkosi. Masikhuleke. Mabolungileyo babongcwele, uNkulunkulu wethu nomusa, siphambi kobuso bakho sihlangene siyabonga uthando sithande ngalo. Siyabonga kakhulu, akekho ufana nawe, akekho njengawe. Ngiyacela ke uNkulunkulu wami nomusa ukuba ngomoya wakho ingcwele ucacise izwi lakho, silalele, sicela ubukhona bakho. Kuba ungekho sihlanganelize, size lona loyo lalele. Siyabonga uJesu Kristu inkosi. Siza Nkosi ogulayo manje, lalele lenkonzo aphiliswe ngegama lika Jesu ophilayo, nangamandla kaMoya oNgcwele, amandla kaNkulunkulu ophilayo. Ngiyakhuleka Nkosi ukuthi baphilise bonke abagulayo manje belalele lenkonzo. Noma ugula enyameni, noma emphefumulweni, noma kuphi, makaphiliswe. Yenzela igama lakho udumo ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga ke, siyamdumisa uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele. Muhle, uyasithanda nangaso lesi sikhathi. Asiye ke ezwini lenkosi esilitholayo ngoba sePhilip chapter 2 verse 9 kuya ku-11. Ngalokho ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezulu amagama onke, ukuze kuthi ngegama lika Jesu amadolo onke aguqe, awabasezulwini nawabasemhlabeni nawabangaphansi komhlaba, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu inkosi. Kube inkazimulo kuNkulunkulu uyise, kuNkulunkulu ubaba. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Sidine ke sikhuluma ngomgqibelo ngabantu abampofu. Ngabantu abampofu. Ngabantu abampofu. Ayingigcizelela lena. Ufuna ukuya ezulwini nakabantu abampofu. Sicebe asinakanga uLazaro, sasithola sesisesihogweni. Ufuna ukuya ezulwini naka abantu abampofu. Sasikade sikhuluma ke ngezaga 19 verse 17 othi, onomusa kompofu utshele kuJehova nomsebenzi wakhe uyawubuyisela kuye. Nganixoxela indaba yami engiwufakazi oqinisileyo noqandula ikhanda ukuthi ngadedela 1000 uNkulunkulu ethanginikele kompofu, aziphelanga insuku eziwu7 labuya 1000. Ngiwufakazi walokho. Naka abampofu, naka abampofu. Ake sibuke amavesi akhuluma ngabampofu. Angazi uma siwaqeda namhlanje. Ake siwabuke la kwizaga. Mawufunda izaga chapter 10 verse 22. Akhulunywa ngabampofu kuphela. Lithi isibusiso sika Jehova siyacebisa, akenezela usizi kuso. Yabona uNkulunkulu mayekubusisa, ekubusisa uyaceba. Alube bikho usizi noluncane esibusisweni sakhe. Ngakho masizithathele izibusiso ngokunakekela abampofu. Khona abangixoxelayo ngiyabafaka futhi la ekhaya lezwe ukuthi kade bepha lezi insizwa noma intombi ezidlala emgwaqeni esenaziqamba igama elibi elithi amaphara. Elimbi lelo gama. Khona laba abantu abahlala emgwaqeni, khona ababanakayo, khona ababaphathela ukudla purposely, khona ababathengelayo badle. Yebo, ngiyasupporta mina ukuthi umphukudla kunemali ngoba imali uzothenga iwunga, athenga iphilisi, aqhubeke nalokho. Kodwa ukudla enye into ukudla ngoba vele ulambile uzacila uphelile. Asilewazi amathuna abo. Vele umbone senyamalele. Yabona uma esegula kakhulu engasakwazi ukuma, esehlala ecele ehlezi phansi, usuke sezonyamalala ukuthi usefile noma ephi namangazi ngoba ngilazi ithuna labo. Bungezingenele ezulwini unaka abampofu, kube uphawu lokuthi usekhaya lezwi.
uma una something extra. Yazi asifani, khona abalambile nengane zabo. Kodwa uma unotho nje lithe ukweqa, ushaya isikhafutinanyana sakho edolobheni, usiyamazi uhlale lapha uyofika umnikeze. uNkulunkulu uzokubusisa. Isibusiso sikaJehova siyacebisa, akenezeli usizi kuso. Bese sibheka iZaga chapter 11 verse 25. Sikhuluma ngabampofu. Umphefumulo ophanayo uyakukhuluphaliswa, ophuzisayo uyakuphuziswa naye. Yini wena unganakwa uhlupheka ngezinga lakho? Kuba ubanaka abahlupheka kakhulu kunawe. Yini umphefumulo wakho wonde? Uyacomplaina, uyakhonona. Umphefumulo wakho wondile. Yazi umuntu nje sengikhuluma ngomzimba owondile, u-attract izifo, ugula njalo. Sekuyilokhu, sekumkhuhla, ayikho into edlulayo lo muntu angayitholi, ngoba unjani umzimba wakhe wondile. Nomphefumulo wondile, umzalwane olimala njalo, nalanga kufanele khona alimale, uyalimala ngoba umphefumulo wondile. Nenhliziyo esheshe izwele, uyathinteka. Hayibo uphane, awuphane yipha. Izaga 11 verse 25, umphefumulo ophanayo uyakukhuluphaliswa. Awuyeke ukonda ngomphefumulo wakho, phana. Ophuzisayo uyakuphuziswa naye. Yazi ophuzisayo nje namanzi lawo. Ngeke ngibuka abanye abantu abakwazi ukuziprovide. Mhlawumbe umhlangano uphethe la manzi, still water. Yabona la manzi lawa amnandi nje, ngathi aphuma emthonjeni. Uwaphethe emhlanganweni. Angithi manje angaleli bhodlela lakhona akakwazi ukuwasherisha ngoba uphuza ngomlomo. Nango seduze kwakho omiyo, awukwazi ukumnika, uyancishana. Umphefumulo ophanayo uyakhuluphaliswa, ophuzisayo uyakuphuziswa naye. Kodwa iBhayibheli practically. Ukumncisha amanzi nje khona elofika kuyinkinga ukuthi asibe sisakhumbula. Khona la uyokomiwa, ufisa ukunikezwa amanzi, usukhohle uthi izolo khona kade omiwe ungamnikanga amanzi. Kuzosiza lokho bangcwele. Ngibuka amavesi akhuluma ngabantu abampofu. Ake sibuke iZaga 14 verse 21. Odelela umakhelwane wakhe uyona, kepha onomusa kwabampofu ubusisiwe. Khona abantu abadelelayo nje, akudelele nje umakhelwane, akubukele phansi, akudelele nje. Yazi ukuthi siyadelelwa ke thina kakhulu, ngoba kwazi ukuthi singabefundisa sizokhuluma, futhi vele ngigcine ngingakhulumi. Vele ngikuqa ngedolo ngithi Nkosi, mina nginakho. Njengoba enze njena nje kimi, yenconto ukwenza kimi, akakwenzi kimi, ukwenza kuwe ngqo. Ukwenza kuwe mina ayikho into enginayo. Yazi ukuthi anginalutho. Naleli shayito olibonayo wena ku YouTube akusilone lami. Nalezi ibuko oyibonayo bazazi vele abantu baze ngifaka ibuko, akuzona ezami lezi ibuko. Ezalo ngigibele ezika Jesu Kristu waseNazaretha. So ayikho into enginayo mina. Mawungihlukumeza uthi ngihlukumezela into ehamba usudlala nje. Usukuhlukumeza lo gibele mina. Basobhoke. Asiphathaneni kahle, asithandaneni. Banaka abampofu, asibanakeni abampofu bangcwele. Odelela umakhelwane wakhe uyona, kepha onomusa kwabampofu ubusisiwe. Isibusiso sikaJehova siyacebisa, akenezeli usizi kuzo. iZaga 10 verse 22. Asiqhubeke siye kuverse 31 wazo iZaga 14. Ocindezela umpofu usola umenzi wakhe, kepha nomusa koswelayo uyamdumisa. Ocindezela umpofu usola umenzi wakhe.
Yabona uma ucindezela umuntu ompofu usola lo menzile ukuthi umenzeleni wampofu, kanti umenze wampofu ngoba efuna wena ubusiseke ngokuthi umnake. Ake ngiyibambe la isikhathi sesilimele. Ngigcina la ngezaga 14:31 ucindezela umpofu usola umenzo wakhe, kepha nomusa koswelayo uyamdumisa. Masigoqe sikhuleke. Babongcwele babolungileyo uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga ukusifundisa ngabampofu. Enye indoda yagcina esihogweni ikhalela abafowabo isicebi ngenxa yokuthi singamnakanga esambona esesifubeni sika-Abrahamu uLazaro. Baningi oLazaro sibanikeziwe, sisize uNkulunkulu wethu sikwazi ukubanaka. Onaka ompofu ubusisiwe, phefumulo ophanayo uyakhuluphaliswa. Siyabonga dumulungo lwakho Nkosi, busisa lona loyo lalele silizwe izwi lakho, silenze uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Yambonga-ke, siyambonga uNkulunkulu kakhulu, sekuze kwaba la, dumo lonke lungo lwakhe lomfanelo. Baba uNsibando ovalelisayo othi uJesu Kristu uyinkosi.